Hey, sanibonani bafethu. Uyabona manje ayingeke bafethu uthanda ukuba likhulu la eMzansi. Kuthanda ukuba likhulu kakhulu. Ayingeke. Uhulumeni wethu umengameli weSouth Africa akasilungisele le nkinga bafethu. Akasilungisele le nkinga. Uyabona kungene yena kwangena i-lockdown, ziningi izifo ezihlasela eSouth Africa. Ahlulekile ukuthi azimene nje njengomengameli wokuvikela isizwe. Kwambiwa amathuna ayimiliyoni. Lelo miliyoni langena abantu abanjani abamnyama laba abayithini. Kwathiwa sijove i-COVID. Abantu abajovela i-COVID bagcwele ibhedlela kuphithizela bona kumanje bayafa. Njengamanje sinenkinga thina masiya emazweni angaphandle asikwazi ukukhululeka, asihambi kahle. Sikhokhiswa stop to stop. Asikhululeki nje sidalo. Siphila kanzima singena eborder uze uyofika la uyakhona. Uze ubuye uhamba ukhokhiswa imali. But sinenkinga manje mengameli abantu abangaphandle ukuthi bakhululeke kakhulu. Njengamanje bayatoyitoya. Batoyitoya kuphi? Ezweni la kuphi? La South Africa. Shuthe samantombazane ngalendlela ukuthi asixhashazwe kanje. Mengameli ngeke mphatha uyilungise lempi. Yabona manje lento leno osuyikhulumile ukuthi ama-ID asezofakwa emzimbeni, sesizofakwa amanye ama-barcode futhi esinye isifo ukuthi siphinde sizwe sife futhi. Bengicela uhlangano lomhlabathi isilo samabandla, wena wesilo, wena wendlovu enamandla, sesicela izwi lakho. Asithi-ke masicela izwi lakho sekufanele kuphinde futhi kwenzeke okwenzeka esilweni samabandla umdlokombani owanele wathi akuvalwe i-lockdown washona. Njengamanje sesicela isizwe namakhosi umhlaba ukubuyela emakhosini ngoba ngathi uhulumeni nalabo bezepolitiki ngathi niyahluleka ukuphathizwa. Alibuyele emakhosini ngoba lesizwe sinyama siyaphela. Abantu abafayo abantu abamnyama. Kodwa nilibele kuloku niphikisana ngepolitiki abantu bayaphela. Million labantu abangcwathi. Ake nisilungiselele ngoba le kuthiwa i-ID izofakwa la emzimbeni sesenziswa manje ama-barcode esathanism ngenkani. Hey mina ngeke ibhale ngenkani not